Sanibonani la ekhaya. Bathi sekuphinde kanjalo futhi ngathi kuzoyiphinda futhi ukhozi leyo ndaba yaqala ngonyaka odlule. Lapho khona kwadumala bonke abalaleli nabalandeli bokhozi. Lapho khona i-top 10 yokuhlukanisa unyaka yavele nje yaphela ngalo lezo iy'nsuku, yavele yahlehlezwa yagcina ingomashi. Kwangathi izokuphinda futhi lokho nangifikile le ndoda u-Owen Ndlovu. Ngathi ufuna ukuyiwisa phayi futhi top 10 yakulo nyaka 2020. Ngathi uyayihlehlisa impela uthi ngathi ayikho le nyanga mayiphela 31 December 2020. Ayimise kabi le ndoda, imise kabi ukhozi kakhulu nje. Ngabe uthini wena umbono wakho? Mina ngokubona kwami ngathi ukhozi lolahlekelwa abalaleli abaningi ngenxa yalezi gameko nje lokho ezenzeka nje kancane kancane. Lapho e-radio station uthi uthenga kwiLamborghini kodwa unganamaphepha wayo utshela abantu ngoba uyayidrayiva. Kumele bathi awuyithengile mfethu awufuni ukuyithengela. Mara abantu abangakholwa izinto ezinganaproof. Yingakho abantu bedala abantu because abantu they are so naive. Bavele babelieve nje noma yini ekhulunywa umuntu noma nini. Alikho iqiniso kulelo bantu baba. Angithengisanga ama-rights anything. Ukhozi ngizobavimba ukuthi bangayi-announce ingoma yenyanga ngeyi-31 ama-lawyers wami